Nina bendlula mithetla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebe khulu sanibonani. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Isilo Sibhonge Emswaneni Kwasizabantu. Sadtu ibamba ukukhulela ngoqo weMashi. Abatelekile basabisa ngokuvala umlazi. Isilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini uhambeleke emishini kaSibhonge eTranscorp KwaZulu-Natal ukuyobhonga Emswaneni kulandela ukudlula emhlabeni komsungulwa leli bandla umfundisi E-KZN obaziwa kakhulu ngoStekeni. Umfundisi uStekeni ongumsunguli nomqondisi kaSibhonge wedlula emhlabeni mhla zingama-26 kuMandulo wabesebekwa endaweni yakhe okugcina ngeledlule kanti ngenxa ukuthi isilo kasuhambele umncwabo bokuyimasi yokhalisana nabo namuhla. Indlunkulu kaZulu ihambisana nesilo samabandla umntwana uMisuzulu kaZwelithini Zulu bahambela umndeni wakaStekeni ukudlulisa amazwi enduduzo emva kokudlula kwamfundisi uStekeni emhlabeni. Namhlanje oba silapha sihamba nenkonyama yethu isilo samabandla mayelana nomshopho othe wavela lapha ekhaya amasontweni amabili edlule kwadlula baba lapha ekhaya umfundisi owasizabantu umfundisi uStekeni. Ngaleso sizathu namhlanje kuyamitheke ngoba ube umhlobo omkhulu wesilo samabandla esebuzile okuyise wesilo esikhona njengamanje sabona isilo kufanele ukuthi size sobakhalela silapha namhlanje ukuthi usukhalela umndeni ngokuthe sekwenzeka kwehla umshopho ukuthi bahanjele ubaba wekhaya. Umntwana uSimphiwe Zulu bese veza kuba balahlekelwe kakhulu njengendlunkulu njengoba umfundisi besondelene nendlunkulu. Silahlekelwe thina njengendlunkulu ukuhamba kamfundisi uStekeni ngobe yikho konke. Mawukhumbula uma wawukhona emngcwabeni ngasho ukuthi umfundisi uStekeni kusukela khambisilo sakwakhetha wayengcenye yendlunkulu. Kube kumdlombane wayengcenye yendlunkulu etshala umdlombane wayengcenye yendlunkulu utshala umntwana wami umntwana uGideon wayengcenye yendlunkulu. Uyikho konke endlunkulu nasesizweni nje sonke nasemphakathini walapha wasiza abantu umntwana ubaba uStekeni uyikho konke. Ngakho makhamba umuntu njengalowo kuyinsika akulahlelwe thina sodwa njengendlunkulu kodwa isizwe sonke sikaZulu silahlekelwe. Ngokubona nje lapha egcekeni kukhona yonke inhlobo yomuntu umhlophe umpisholo umfundisi uStekeni ubehlanganisa abantu ekhanda ukuthi singabantu bakaNkulunkulu sonke akekho singabikho ukucwasana phakathi kwethu yikho kwesilapha nje endlunkulu zobakhalela. Khona manjalo okhulumela abomndeni uDick Comrick ubesedlulisa amazwi okubonga kwisilo kanye nesizwe samaZulu. Wengonyama la emishini uzosiduduza kuyinto enkulu kakhulu kithina. Thatha isikhathi azofika la. Mhlambe ngingahlehlela kuloko engakusho ngesonto ngesikhathi ngibonge. Ngaveza ukuthi njengomndeni nanjengemishini kodwa kakhulu njengomndeni kabamfundisi sithanda ukubonga isizwe samaZulu. Isilo nomndeni wonke wobukhosi umndeni wakwaPhindangene amakhosi onke izinduna nesizwe sonke samaZulu. Ngoba uNkulunkulu wamthumela ubaba wethu babamfundisi kuso isizwe samaZulu. Bamukela, bamgona, bamthanda. Kwaze kwaba sekugcineni. Sobekadlala izindabeni ze1KZNTV ngiseTranscorp. Unobhala weSadtu kulesifundazwe noMarashiya acaluza uthi njengenyunyana yothisha bakholwa ukuthi basazimele ngendlela kuyimfuno nezikhalazo zothisha ukuze ngeke kuphazamiseke nokufunda ezikoleni. Ucaluza usho lokhu ngesikhathi ke lenyunyana iqhubha imashi eThekwini KwaZulu-Natal namuhla. Ngesikhathi ethula izimfuno zabo unobhala weSadtu kulesi sifundazwe uthi bafuna umnyango uvale zonke izikhala ezikhona. We demand that the department must immediately fill all vacancies in both primary and high schools. This is so because as Sadtu, we believe that all schools and all posts are critical. The department must pay the norms and standards allocation with immediate effect. We call for the department to allow for open and transparent processes in the filling of post-level 1 teacher posts.
decentralization of the appointment processes to fast track and to make sure that there's timer screening of vacancies. Ongunobhala wemfulandonye abasebenzi kuKhosathu kulesi sifundazwe enikwa amazwi okweseka iMashi uthi mkhulu umsebenzi owenziwa wothisha esikoleni. Educators awabhekene nje noshoki nebhodi esikoleni. Babheke even in-life yabantwana esikoleni. As our conditions of service deteriorating, the cost of living is increasing. That is increasing pressure to educators. I've learned, comrades, educators, they find themselves sometimes having to deal with issues that are supposed to be dealt with by social workers. And I have learned, comrades, there are so many risks as educators you are exposed to. And you are saying, comrades, that need to be appreciated. Ekhuluma nabezindaba ungqongqoshe wezemfundo kulesi sifundazwe kade qedwe kwamukela izikhalazo uveza ukuthi banethemba lokuthi imali abazoyithola kumnyango wezezimali kuzolonke uzokwazi ukulekelela kwezinye zezikhalo ikakhulukazi nokuvala kwesikhala esikoleni. Siyafisa ukusho ukuthi kukhona esesikutholile esesizwile ukuthi uTreasury National ukhona azosinikezela kona. Ngakho ke siyacabanga ukuthi ngemali esizobe siyitholile kuningi kakhulu okuvelile esizokwazi ukuthi kube izinto ezizokwenzeka ngokusheshsha ngoba ama challenges ethu amaningi abe based entweni yemali. So uma sesitholile commitment from national ukuthi sizoyithola imali, so sizokwazi ukuthi sikhokhe la kumele sikhokhe khona, silungise la kumele silungise khona. Okuningi kuzokwazi ukuthi sikuphendule within 14 days, but ngoba uSathu inyonyana ekhona esebenza kanye nayo iyakwazi okuzokwazi ukuthi kwenzeke within 14 days. uTebogo Sibisi wesindaba se1KZN TV uchannel 261 ngisaThekwini. Basabiza ngokumisa yonke into elokishini yasemlazi eThekwini ababengabasebenzi kumasipala iTheku ngaphansi kohlelo iDurban Solid Waste ngonyaka u2019 abamiswa ngo2020. Laba babalelwa kuma-75 bafuna lomasipala babuyisele emsebenzini njengoba bethi ke bamiswa kungafanele. Bathi sebehambe kwaze kwaguga izicathulo befuna impendulo kepha kunhlanga zimuka nomoya. Laba bebevaleke indawo yaka DSW eMlazi ngombhikisho. Kuphazamiseke ukusebenza ophikweni loqoqododi elokishini uMlazi eThekwini ngesikhathi ababengabasebenzi balolu phiko bevala ngemfucuza amasango alendawo. Laba bathi ke inzima impilo njengoba sekuphele iminyaka emithathu bebhekene nengwadla ongawuthola umsebenzi kwazise bavela njengabaqashwe ngokugcwele kulomasipala. Angithi baloke besiqhuke esithendela labo 3 months. Uma ke sithi ke njengokuthi sesitshela nathi siyasebenza siyahamba kusema office sifuna ukuvula sithatha izinto kuma furnish. Uma ke sicela ke incwadi ke basenzela ke incwadi ukuthi siqashwe ngokugcwele singahamba siyothatha ama furnish ezitolo. Uma wena ngempela nawe ngokwakho umuntu umqashi wakho umekutshela ukuthi upermanent futhi sinazo nalezo incwadi kuwena ekhanda lakho kuringana. Ngoba phela nanesibonelelo thina sisitholi sahulumeni lesesitholayo 350 ngenxa yokuthini kuvele kuthiwa kukhona income esitholayo. Asitholi ukuthi abantwana sikwazi ngisho ukuthola ngisho imali ke lesibonelelo ngisho sihamba sisithi sike sithole ngisho amafoni engawazi kuthiwa wozothatha ifoni ngoba wena uyasebenza. Sihlele emakhaya singasebenzi. Ebusuku sizile la eka sazovala idepho. Sihlalile kubusuku bonke ngoba phela sifuna besele ngoba bacelile imini yonke bebengafiki kusukela nje ngomsombuluko. Themba ukuthi njengoba sesivala kanje kuzonyakaziseka babone ukuthi ngempela lento esiyidingayo siyayidinga serious ngoba ngempela uma bengasiphenduli sizokwenza umlazi ungalawuleki. Umbhekisho wabo uthatha leli xaso nje kuzokhumuleka ukuthi iziko lezindaba libike kabanzi ngalaba abangama-75 ngesikhathi beqhinqeke umkhulu lalomasipala ngenhloso yokuthola izimpendulo ongabanga nesithelo. Baphinda ke bayodlulela emahhovisi eqembu le-ANC esifundazweni ngenhloso yokudlana indlebe nonobhala ubheke imtolo kwazise wayebathembise ukuxazulula udaba labo kepha bahlangabezana nezimbila sithutha. Basola lo masipala ngokubashaya ngemfe iphindiwe ngesikhathi bebashiya ngaphandle ohlelweni lokuqashwa kwabo ngokusemthethweni kulandela ukunikwa izinkontileka isikhathi eside.
masala kusenabantu abawu-75 saxaye ukuthi kwenziwa yini abantu abantu abavala iy'khala zethu lezi eziwu-75 ngoba kwakushiwo kwathiwa sizohamba sonke sibine abantu abawu-300 kwaqhamuka abantu esingabazi namanje asibazi laba bantu abaqhamuka abafakwa abangaze bebe no-3 months baqhama sebengena ko-permanent thina kade sihamba ama-contract siba no-3 months sivuselelwa emva kwalokho bangena bona babaku-permanent sasala thina emva kwalokho akuphelanga ngisho isonto sabona sesifonela sesibizwa uma ngabe sibizwa kwase kuthiwa enasi siya-extendelwa ama-contract lawa de sibona sangena ngapasa extendelwa kwaze lokho extendelwa kwaze kwashaya uDisemba ngoDisemba salokho masifika kuDisemba lokho extendeliwe ngoDisemba bangabe sasitshela ukuthi manje siyagcina sanganikwa incwadi etshengisa esitshela ukuthi manje sesiyagcina sebezosho nje ukuthi sesiyagcina manje kodwa bazokhipha iposter ya-permanent nangempela saba nethemba lokuthi cha kuzophuma i-permanent ngokushesha salinda kuze kube manje-ke akaze zizesibizwe. Ngesikhathi iziko lezindaba lithinta lo masipala waveza ukuthi-ke udaba udlulisele emnyangweni ofanele ukuze kwenziwe uphenyo ngalezi ntolo zalaba. Imizamo yokulandelela lolu phenyo iyephunzile. Ezindabeni ze-E-KZN kube uNtombi Mvubu eThekwini. Uqhuquzela umphakathi kuba usebenzisane nenhlaka zikahulumeni zokuvikela ukulwa nobugebengu kanye nokuthengiswa kwezidakamizwa. Lokho kwenzeka ngesikhathi umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal uhambelile ilokishi laseMbale eMgungundlovu 14 ukuyothula ngokusemthethweni inyanga ehlonzwe njengokuqhakambisa inhlelo zalo mnyango. Lo mphakathi usubone lukhulu kamuva nje izigameko zokudutshula kubulawa abantu okubalwa nesekhansela uMabhungu Mkhize. Luqale ngeMashi uhlelo lomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal ebisuke ehholo eMbale 14 ilibangise enkundleni yezemidlalo. Inhloko yalomnyango uNelisiwe Vilakazi uthi inyanga yabo lena sizogubha inyanga kaOctober. October sithi social development month throughout the country. You'll see national and even other provinces are highlighting October as a social development month. Ilungu leParliament kuzwelonke leANC ufikile Masiko uthi imithetho-sisekelo ikhona. In terms of legislature, it's there. In terms of our programs as well, it's there. But one thing that we need to agree on is that uhulumeni, together with Parliament and the legislatures, cannot do it alone. We need to ensure the full-on participation of imiphakathi yethu. Asikwazi ukuthi ithi imithetho ibe khona, ama-programs ekhona, nezikhungo nje eziningi zikahulumeni, amaphoyisa akhona trying to protect our communities ethu and ensure that we are reading our communities ethu of social ills. But we need to ensure that imiphakathi yethu nayo are on board to ensure that our social ills emphakathini we are reading our communities of that. Kunxuswe kuba kukhulekelwe izinga lokungahlaliseki kahle kwemphakathi. Ukuthi ke kukhulekwe nje kukhulekelo le ndawo ngoba izinto ezenzeka la manje izinto ezibuyisela isizwe emuva izinto ezenza ukuthi indawo noma ngakuthi uhulumeni uzale makangakanani namaphoyisa angakenza konke ingakho ekhona nawo la angakwenza konke kodwa uma umphakathi sekuphele ubuntu kubona kuzovuselelwa nje nobuntu bubodwa ukuthi abantu ababumbane ababe united ukuze ikwazi indawo yabo abahleli kubona idevelop. Enye yezinto esizwile la kwi briefing ukuthi abantu laba abasebenza eminyangweni bhikithi umasipala noma imuphi umnyango abadrive imoto sebeyaphucwa kule ndawo okuzokwenza ukuthi nohulumeni ungabisakwazi ukungena uzoletha insiza noma ngakuthiwa iambulance noma ngakuthiwa amaphoyisa uma sekuqala ukuhlukunyazwa abantu bahulumeni kusho ukuthi abasayizoyithola ke abantu insiza kahulumeni. Lewati ingamanye ahamba phambili ngobugebengu. Siyazi ke emsakazi ukuthi umsunduzi imbali uMod 41 kakhulukazi unegameko nje ezinkulu ezithusayo zokubulalana zama drugs yonke le nto ngasuyicabanga. So ke uma ngabe u-social development njenge department edila kakhulu nama social ills i-crime ama-drugs i-violence against abantu besifazane nezingane bathi mabezoyenza leyo nto bayenze kule wadi kulomsunduzi sijabula kakhulu. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube kuseMbale 14 eMgungundlovu. Ake sithi ishelele itolo ninebesilo sokubuye sibuye nezinye izindaba.
Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZN TV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Isilo Sibhonge Emswaneni Kwasizabantu. Sadtu ibamba ukukhulela ngoqo wemashi. Abatelekile basabisa ngokuvala umlazi. Njengoba kuqhubeka inyanga yokuqwashisa ngezifo eziphathelene nokuphazamiseka komqondo abesikhungo iDurban and Coastal Mental Health kanye ke inhlaka ezahlukene babambe ke imashi ebinokuthula edolobheni laseThekwini ngenhloso yokuzwakalisa izikhalazo zabo laba ke bakhale ngokuqhubeka nokuhlukunyezwa kwabahlaselwe lezi zifo okunye kwakho abakhale ngakho kube ukumba ke qolo kwezinto zokwelapha ababe sebenxusa ke lomkhandlu kuba ke lezi ikhungo zingavalelwa idingo nqangi ezifana namanzi kanye nogesi. Njengoba inyanga umfumfu kuphinde kube inyanga uqoqozela ulwazi ngezifo zezengqondo njengendlela ukuzama ukusabalalisa ulwazi oluthinta lezifo abesikhungo iDurban and Coastal Mental Health odokotela abakhubazekile nakanye nabaphazamisekile ngokomqondo babambe imashi nokuthula ngenhloso yokuhambisa uhlu lwezikhalazo kumasipala eTheku. Umasipala ake usinaki ukuzama ukuthi usinikeze phela nathi into abayiaffordayo abantu abahlala emphakathini. For instance nje ukhona endangered police assista abantu ogogo nabantu abakhubazekile emakhaya kodwa thina mabese ekhungweni zethu abayitholi amanzi nogesi siyacishola amanzi nogesi endaweni zethu okunye futhi sikuletha kubona ukuthi siyacela ukuthi akuphuma istigma abantu ukuthi umphakathi uqala ukuba accepta abantu abakhubazekile nabakhula ngomqondo ngendlela efanayo ikhungo sithi thina at least in every bakubuka ngathi bese thina in every ward ngoba khona isikhungo ngoba emphakathini wonke we are all affected. Awukwazi ukuphuma clean ekhaya, ukwazi mangiya la ngiyothola usizo. Now, fe uhamba ibanga elide before uthola usizo. Then ku private sector it's expensive. You can't all afford indaba yani yendaba yama physiotherapy nama psychologist ekuthiwa sekona ama psychiatrist. Asiwazi afford. Phakathi kokunye laba abakhala ngakho ukuqhubeka nokucwasa kwabahlaselwe yilezi zifo ukumba eqolo wemigudu yokuthola usizo ungabi nobumbano kwezinhlaka ezimele lokhu bathi ke bafuna izikhungo ezibhekelele laba zihlomule ngokubonelelwa ekhokheleni izidingo zikamasipala bafuna ke nezimoto zosizo lokuqala ezibhekene nalaba kuphela nokunyike okuningi amaciko nawo kawasalanga ngaphandle kulokhu njengoba iningi lawo lihlaselwe kakhulu izifo eziphathelene nengqondo. Sisebenza kwispace so music la khona abantu abaningi ba stressed because if you know the music industry people are fighting and they fighting for gigs, they are fighting to be seen, they are fighting to be recognized so that bakwazi ukuthi baphile nabo kodwa i-industry is so complicated ngalendlela ukuthi it is premised from copyright yonke into iqala nge-copyright intellectual property so already when I say those words to many artists who just want to write music and perform it it's a boring word, it's a long word, it's a complicated word. Meanwhile, lo copyrights engikhuluma ngawo, you can actually convert lo copyrights into maybe 6 or even 10 different income streams for yourself. Yet bona bazi stage. And when they don't get stage, when COVID comes, sivalwe stage, abasaholi. Umphakathi nawo unxuso ke ukuba ubambe iqhaza ekusabalaliseni lolu lwazi futhi uphinde ugwema ukucwasa labo abahaqekile kunxusuke nabo abahlaselwe yilezi zifo ukuba bazisukumele kanti abomkhandlu balamukele lolu hlu lwezikhalazo. Qala sizodlulisela kusomlomo kuyena khona njengamanje siphinde futhi nomeya senze isiqiniseko ukuthi mayifika nje uyalithola njengoba ezobe ebuya eMelika ngomgqibelo uyalithola naye. Kodwa kubalekile ukuthi silicubungule ukuze sizokwazi ukuhambisa zonke izinto eminyangweni ekuyona eqondene nokuphendula izinto ngoba iminyango ehlukene khona ukuvela la kwa DSW khona ukuvela la okwa water khona ukuvela la kwa revenue njengokuthi abantu benganqanyulelwa amanzi laba abahlala khona ikakhulukazi bebe uthola ukuthi bakhubazekile bahlala kulamakhaya ababekelwe kubona so sifanele sikwazi ukuhlukanisa ukuze sikuyise la kufanele kuyophenduleka khona kuyosiza ukwenze njalo kodwa futhi ke kubalekile futhi nesikubona okuphuthuma kakhulu abakuphakamisile la ukuthi kube nomhlangano okwazi ukuthinta zonke lezi inhlaka ndawonye ukuze kwazi ukukhulumeka ndawonye uma siphendula sonke sazi ukuthi siphendula into eyodwa futhi siya nganqanye ukuze sikwazi ukuphendula lezi zinto ezibhekene nathi sonke. Ezindabeni ze-1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini.
Sakuyinsakavukela kuhle komchilo wesidwaba ukuhlasela kuphinde kubulawa abaholi bomphakathi kulesi sifundazwe okubalwa kubona induna amakhosi amakhansela kanye nosopolitiki. Lokhu kuphinde kwavela ngenkathi ke kudutshula ukhalazo omethethwayo obeyiphoyisa lenduna esigodini sasephola edukuduku eMtubatuba ngaphansi kobukhosi bakwaMpukunyoni. Uthethwa udutshule wabulawa esemzini wakhe ngolwesibili kusihlwa. Ukwanda kwegameko zokubulawa kwabantu kanye nabaholi bomphakathi sekunyakazise ubukhosi bakwaMpukunyoni eMtubatuba. Njengoba ke inkosi yalesi sizwe uNtokozo Mkhwanazi isisha ikhwele lokukhuza lesi sihlava. Lokho ekuza ngemuva kwesigameko sokudutshulwa kubulawa kwelinye lamalungu omphakathi wasedukuduku eMtubatuba. Umthombo weziko lezindaba ze-1KZN.TV ongathandanga ukudalulwa utshelele lithimba ukuthi ke lona obulewe beyiphoyisa lenduna esigodini sasephola khona edukuduku. Kanti ke ubuholi besizwe sakwaMkhwanazi buthi ke lobu buduna bufana nento engekho ngenxa yenxushunxushu ezikhona kulobu bukhosi. Naphezulu kwakho konke lokho, inkosi yesizwe sakwaMkhwanazi ithi ke masiphele isihlava sokubulawa kwabantu. Zikhona igameko enokwenzeka lapha esizweni sakaMpukunyoni lapho khona sokubulawa khona kwabantu. Njengoba desizwe kade senzeka lapha esigodini sasedukuduku lapha sithole khona elinye ilunga lomphakathi elibulawa ngesihluku, lashiya umndeni walo libulawa ngesikhali, lashiya umndeni wazo. Inkinga lezi engesingazazi ubugebengu la kaMpukunyoni kunakho ukudezeka lokwenzeka. Ngiyafisa ukuthi ngathi lokho abantu bengakubuka ngenye indlela bekunciphise noma bekuyeke ngoba kushiyele intandane lapha ezwe sogcina sesiba nezinkinga ezinkulu ngenxa yazo lezi intandane. Inkosi uMkhwanazi ithi ke ifisa umthetho udlala indima yawo kulesi sigameko kuthi ke laba benze lokhu bekhalelwe ngamasongo kaSigonyela. Singathi nalabo abenza bokubi singathi bengatholakala ukuze nengalo lomthetho ikwazi idlale kahle indima yayo ikwazi ukuvikela umphakathi beboshwe. Liyakhula kakhulu izinga lokubulawa abantu lana kaMpukunyoni ngesikhali. Kuyasilimaza kakhulu isizwe lokho, kuyayilimaza inhlala kahle yabantu leyo. Nanoma imuphi umuntu okhona lapha ezweni singathi ngathatha inxenxebe ekutheni avikele umphakathi engabumbula. Sibadinga ababulali lapha ezweni, ababulala bathi indawo yabo isemajele hayi emphakathini. Emphakathini siyavikela, siyakha, siyalungisa, siyaphambela. Sibadinga abantu ababulalayo. Ezindabeni ze-1KZN.TV kube komqondisi Miyeni ngisemtubatuba. Kuphelile ukukhathazeka kumphakathi wakward 11 ngaphansi kwamasipala umvoti njengoba sekuphela isikhathi bengenawo kumgwaqo. Lo mphakathi uveze ukuthi bese kudluleka isikhathi eside ikhansela lalendawo libakhele kumgwaqo kanti imvula zulimazile. Umasipala umvoti oholwa ngemeya uPhilani Mavundla uthule kusonkontileko ozokwakha lo mgwaqo kulendele ukuba uphele emva kwezinyanga eziyisishiyagalombili kanti kuzophinde futhi ke kudaleka namathuba omsebenzi entsheni yakulendawo. Kuphelele ukukhathazeka ngaphansi kaWard 11 ngaphansi kamasipala umvoti njengoba sekuphela isikhathi bengenawo umgwaqo. Besilupheke kakhulu ngendaba yomgwaqo. Umgwaqo besingenawo esikhathini esiningi. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi ke sazoba nekhansela uBhojabhoja Dlamini. Sakade sinomgwaqanyana wezandla. Wahamba lo mgwaqo wezandla waphela. Sase sikhuluma sahlangana nayindoda kaMkhize esanda kushiya ihambe ngoJanuwari ukuthi singenze njani njengoba umgwaqo ungasekho. Sabe sesihlala nalendoda eyikhansela uDlamini ngoba nginayo inqolanyana imoto ebesilala entabeni ingasalala ekhaya. Dlamini ke ngicela ukusisize usenzele umgwaqo. Wathi nina benubonaphi ngokubona kwenu? Sabe sesimala entabeni sesimkhombisa sithi sibona ngathi umgwaqo ungahamba lapha. Wasethi uDlamini usazoketha ukuhlehla ebona ukuthi uzokwenza njani. Wabuya futhi ngokukhulu ukusheshsha. Wathi nayebuya ngokusheshsha wasethi cha, ngiyabona ukuthi amandlana ami amafushane nginganisiza ukwazi ukwenza lo mgwaqo. Nabala uDlamini wenzile umgwaqo. Sahamba sekuhambe kwahamba ke lo mgwaqo ayesenzele wona. Wakhathala ke njengoba nani senifikile nazobona ke senzoqala ukusivulela lo mgwaqo. Umgwaqo ubungasasilungele. Lo mphakathi ube usubonga igalela lo masipala njengoba sekwehle nodweshu phakathi kwamakhansela akulo masipala. Okay, sibonga kakhulu ke namhlanje masibona senifikile nizosivulela umgwaqo ngokusemthethweni. Cela ngathi uNkulunkulu engahlala enhlizweni zenu
Kuba nombanga akade ukhona besingasathembi lutho. Ngokwakulwa abasendlini enkulu nalaba bethu nalaba benza nje sabona ukuthi kusho ukuthi konke lokho esasikade sithi sikuthembile kuzokwenzeka kusezokwenzeka. Namhlanje ke sinekhulu iqholo kuba impela umgwaqo soba nawo. Khona manjalo umeya lomasipala uPhilani Mavundla ubese nxusa kuba abantu bengavimba umsebenzi kamasipala. Asinayo inkinga ukuthi abantu abadinga ukuxhaseka ukuze bathuthuke nganamakhono nokukhulisa amabhizinisi abo ukuthi basebenze ngendlela eqondile. Kodwa esinenkinga nakho ilokhu ixhwanguxhwangu ezizazi izinsizwa efike zimise imisebenzi yethu ukuze zona ithole ezokufuna. Iningi ke lazo lifike lithi lifuna imali ethize bese lihamba lingasebenzi. Akukona ukuthi ufuna ukukhula kwibhizinisi bese kubeka ke emphakathini ukuthi uma ngabe befika lapha bofika nalowo mqondo wenze njalo so bese simsusa ucontractor nemali esasele sihambe sosebenzela umphakathi ozovikela inkontract ngoba sifuna ukuthi osonkontilaka bethu bavikeleke ukuze sihambise izinsiza emphakathini ingabe seqhamuka iqhwaga ezokuthi zibaluleke ukudlula imphakathi. Sebakadladla endabeni ze1KZN TV ngisemuden. Ake sithi ishelele etolweni nabesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisahleli nathi nje kwindaba ze1KZN TV nazo kwizona ezihamba phambili. Isilo Sibhonge Emswaneni Kwasizabantu. Sadtu ibamba ukukhulela ngoqo weMashi. Abatelekile basabisa ngokuvala umlazi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.98 kuyidola laseMelika bengu-23.19 kupondo waseBrithani libe ngu-20.03 ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,881.74 ounce, kuthi intengo yalo ngahluziwe yona ube ngu-$86 umphongolo. Kanti ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Imamelodi Sundowns Ladies izobhekana nezimbanga ezintsha esigabeni samaqoqo CAF Women's Champions League. Kanti amaqembu azodlala kulo mqhudelwano aqhathwe ngeledlule. iSundowns izibekisela indawo kwi-Champions League okwesithathu kulandelana ngokunqoba okuhlunga weCOSAFA eThekwini ngenyanga edlule. Iguqiseke i-Double Action Ladies yaseBotswana ngamagoli 2 eqandeni kwamanqamu. AS FAR yaseMorocco ilona kuphela ke elinye iqembu elizobe lidlala lo mqhudelwano okwesithathu selokhu waqala ngonyaka we-2021. Izobeka ivikela indebe ngemuva kokuyihluthwa kwi-Sundowns nyakenye ise-Ivory Coast kusukela zi-5 kuya mhla zili-19 ngenyanga ezayo uLwezi. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Iyanene bakaqamba lankomo zelahlekile zodliwa umdlebe kaSoshangane kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khulu.